Welcome to SA Media News Updates. If you are new to this channel, please subscribe, like, share and add your comment to the comment section. Ubungozi bokushiya impahla zakho endlini yomunye umuntu yakhulukazi sikhuluma ngalabo abasuke bethandana. Baba nabalaleli sikubeke nje kucaca ukuthi into enjalo uma ngabe umuntu wesilisa noma wesifazane oyithandayo awuyeke ukuyenza kusuka namhlanje mawube nenhlanhla ukuthi ulalele uhlelo lukakuya ngengoma ngoba inobungozi obukhulu. Abantu into eyayenzeke kunomuntu oyathi mina ngishawa ngeyichitho kanti ukushiya izinsila zakho la othanda khona akulandelisi ngeyichitho kodwa kulandelisa ngalento embi kakhulu ekuthiwa yisibango. Umuntu mangabe sebenzise izinsila zakho lokho kwenza ukuthi kugcine kukulandelisa ngezibango ezimbi ezikhandwa umuntu mangabe sephumileke wayakubelathi bendabuko wayothi ngithola insila yakhe. Ilapho la kuqala khona inkinga ngoba nakuthina belaphi bendabuko ubuye bube khona ukudidinga kwabaningi bethu ukuthi uvumele intukuthelo yomuntu kanti ukwelapha kufuna ukufanise lendawo edayisa ucelemba nezibhamu ukuthi umuntu mayefika la ejubuke ethi uzofuna ucelemba nezibhamu umniki. Ufuna ukuthi aqala aphole kuqala akuchazele inkinga yakhe esepholisa. Ngakho ke uma uvakashile musa ufike into zakho noma ngabe kuthi umama uvakashile wathi mawusugeze ekseni usuhamba wathatha lokho okuyitenti liner wakuhlubula itheshana lelia wakubeka lapha endaweni yakho waqoka lithatheke iphepha lakho lelo uhambe nalo musa ukushiya la othanda khona. Ileyo nto nje baba eyingozi kakhulu okufuna ukuthi abantu bayigade ngoba nangalena kweyibango iyaphinda ibe isinengise endodeni ngoba uyenzeka indoda ingabheki ukuthi ushiyeni mhlambe besikana lomunye umuntu uthi ngofika uthatha ukhethe phansi kwentsungeni lapha uma ngabe ufika ngenkonzo malanga yethu lozithi noma iandi niziwe lapha. Mhlawumbe ngoni ngakuphula ulimi lento ibheka ngabantu besifazane kuphela noma nezinsila zomuntu wesilisa abesifazane bayakwazi ukuyisebenza bese ke kubuya sekuphenduka isibango noma kuphenduka isichitho. Kubantu besifazane ngezinsila zabantu besilisa abantu besifazane insila zabantu besilisa bayaye beyisebenzisela ubuhle mabiyela bayaye beyisebenzisela ubuhle bokukhanda umuntu wakhe ukuthi afunele neno. Ngiyakuzwa. Ingozi ilama ngabe owesifazane ezoyithela phekwezinsila zowesifazane ngoba azibe sasebenza ke ebuhleli lapho kodwa mangabe kuukuthi owesifazane oqoqe ezowesilisa lapho nginesiqiniseko sokuthi mina abantu abajwayele ukufika la ekhaya athi umuntu izinsila zakhe nginazo lowo muntu lo usuke efuna ukuthi umuntu wakhe afunele neno. Lento yokuthi ke ngoba sikhuluma ngensila ukuthi beluwashiwe kahle ingasekho insila liyakwazi ukusebenza noma liclean ingekho insile engaphuma kusebenzani iphunga kusebenza indwangu ukuthi ngoba nje lalisetshenziswa usibanibani ngoba selike lahlala nje lamthinta lathaqa latne kahle into esebenzayo uyabona into eke ngengama umzimba wakho isuka nawe noma ungayiwasha leyo kodwa ngoba iyona ikeye ngama umzimba ngisho ngabe kuthiwa ijacket umuntu mangabe ejulele ukuphushela eweni into oke wayengama ngoba into esithunzi somuntu ikwazi ukusebenza ziyazi izizwa eziculayo noma edlala imidlalo nje lefana lenduku ukuthi isithunzi sakhe uma ngabe sike safika noma wanyathela esithunzini sakho kwenzakalani la emphini naseyinsileni into esebenzayo into eyengama umzimba walowo muntu. So actually ukuthi iwashiya ziyafaka into eziziqholo kuyafana akusho lutho ukuthi washiwe lento isibuya emzimbeni wakho. Here madoda kushuthi ngakho usebenza nangesithombe makunjalo lake entweni ezifana nesithombe angisho ukuthi ke lapho ngokomuthi isithomba kukho lapho esithintana khona nami noma nawe noma nobani
kukhona lokwelapha osekukhona manje isikhathi esiningi okukhohlisa abantu ngokukhanda isithombe esingekho kumuntu. Awukho umuthi okwazi ukusebenza ngokuthi ngiphethe isithombe sikaNgobe ngisifake izoxoyi ngisenzane. Isithombe sikaNgobe asihlangani noNgobe. Madoda. Okay. Lapho kusuke kukhandwa i-image kunezinto ezikhandwe ngesithombe sikhandwa phambi kwakho uwena ngo ukuze uhlale ubambe ukuthi kunje kanti akunjalo wena kufanele ukhokhe nje kuphela bese kube kuphelile kuziwe endabeni esithombe sakho. Uma ungaya ngemuva yethu khona no behind the scene uyosica leso sithombe sithiniwe nje lapha singezituthu. Hey kulungile, siyabonga mnguni asiphethe ngakho.